likaJesu. But umntwana kaNkulunkulu usindisiwe wahlangana noJesu ngelinye ilanga. Alibonge igama likaJesu. Uhlabela kahle uthi kwakuningi kudekiwe ubufakazi bami alibonge igama likaJesu ngazikhethela uNkulunkulu ngenzela inhlanhla yokusindiswa ngomntwana kaSunday school sengithe ukhuphuka manje ngoba mangingena lo nyaka olandelayo ngizobe ngithi 20 ngiyabonga uJesu ngabe kwazibaba alibonge igama likaJesu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu akamshiya umuntu oshiya uNkulunkulu nje into nje ithi uyabathwala bakhe sindiswe ngoba sinamandla sindiswe ngoba singcono sindiswe ngoba uyabathwala abakhe alibonge igama likaJesu siyahlangana nezinto abahlangana nazo kodwa nje simiswe yilento yokuthi sithwelwe yisathi sinamandla uthi omunye mayebuka uhambo lika-Israyeli ephenduke ebheke emuva kade bona ngathi khamba inyawo zabo besahamba uma seyibuke analyze lento uthi ngiyabona ukuthi uJehova usithwale njengophiko lwamakhosi yabona ukhozi liyethi umntwana walo bayengakakwazi ukuyindizela ngokwalo ebese limithatha limikhiphe esidlekeni lifike limithendele phezulu kube ngathi liyamshiya kube ngathi liyamlahla kube ngathi kuphela ithemba kodwa lazi into ethi ube sephahlazeka kuzomfaka hayi ukuthi asitedeleka hayi ukuthi asifike imeni lasibonakala ngathi siphahlazeka khona kodwa sithembile yona leyo ukuthi onkalo umsebenzi unamandla okufeza sanibonane fashi hlangane noJesu nje bangenzela umusa emhleni yobuncane bami yobusha bami ngizalokho ngihamba naye egameni likaJesu haleluya sisenkonzweni yabantu abasha uPetro noJohn mabefika ethempelini ngehora lokukhuleka befica lekandoda ikhangeza bathi isiliva legolide asinakho kodwa lokho esinakho sikupha khona so such as I have I give unto you namhlanje ngicela ukunikeza enginakho egameni likaJesu amen so mama enyameni nasenkosini obengitshena ukuthi you cannot give what you do not have alibonge igama likaJesu manje ngicela ukunikeza nje enginakho bese ngihlala phansi alibonge igama likaJesu anginazo izinto eziningi emhlabeni kodwa nginoNkulunkulu enginaye igama likaJesu kule nkonzo nje abantu abasha mangingakunika something ngicela ukunikeza uNkulunkulu engimaziyo ngicela ukunikeza uNkulunkulu engikhule ngaye ngicela ukunikeza uNkulunkulu ongcine kwala ngicela ukunikeza uNkulunkulu ongenzela izinto ngicela ukunikeza uNkulunkulu ongivulela iminyango ebingekho into emhlabeni engangivulela yona ngicela ukunikeza uNkulunkulu enobufakazi ngaye ngicela ukunikeza uNkulunkulu engihambile naye ngicela ukunikeza uNkulunkulu ongivikele ezintweni ebese ngazi ukuthi kumele ngiphelele kuzo kodwa wadlula nawo ngicela ukunikeza uNkulunkulu ozokugcina la imali ihluleka khona ngicela ukunikeza uNkulunkulu ozokugcina la i-education ihluleka khona ngicela ukunikeza uNkulunkulu ozokugcina la iSouth Africa ishona phansi khona phakame nawe yena alibonge igama likaJesu ngicela siyezwini likaNkulunkulu Psalms chapter 34 sifune ivesi elilodwa Psalms chapter 37 sifune verse number 25 Psalms 37 Amahubo chapter 37 verse 25 verse number 25 Kade ngimusha manje sengimdala angizange ngibone olunguleyo eshiyiwe nenzalo yakhe impanza ukudla cela usiphendela futhi kade ngimusha manje sengimdala angizange ngibone olungile eshiyiwe nenzalo yakhe impanza ukudla I have been young and now I am old yet have I not seen the uncompromisingly righteous forsaken or his seed begging for bread liphelile izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla linamandla dala ngalo sekela ngalo uKristu Jesu Nkosi ibandla lithi amen akabonga uJesu ngicela ukubona izandla zabasekhona namhlanje ngicela nje ukukunika into ethi uNkulunkulu nomuntu omusha hayi asikho khosini
asikho khosini asikho kusibukuthelezi kodwa nje ngicela ukukunika into ethi uNkulunkulu nomuntu omusha. Ngicela sicele kwakho ukuthi uNkulunkulu nomuntu omusha. Ngikubonile from the years okufunda kwami iBhayibheli ukuthi zinkulu izinto ezi-accomplishwa umuntu omusha ehlangene noNkulunkulu. I've seen it also from my personal experience ukuthi zinkulu izinto e-accomplishwa umuntu omusha ehlangene noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu wake wabamba isandla somuntu omusha kwenza izinto ezimangalisayo. eBhayibhelini lonke bazalwane uNkulunkulu simbonile ukuthi izinto eziningi uzenze abantu abasha. Simathe sibekhona omkhulu Moses but ke izinto eziningi uNkulunkulu uzenze ngabantu abasha. Because even Moses wabakhipha abantwana baka-Israyeli kodwa waphelela nabendleleni. The men wabathatha wabafaka uJoshua insizwa entsha yayihlala ihlele eduze kaMoses imlandela njalo. Alibonge igama likaJesu. Umpostoli uPawuli esimhlonipha sonke obhala izincwadi ezintsha umeyishiya indukeri le wayishiya to a young man obizwa ngoTimothy. Uma esemvalelisa uthi mina sengilwile kulokuhle sengiligijimile ibanga lami. Nginikeza induku mfana gijima. Alibonge igama likaJesu. Zinkulu izinto ezi-accomplishwe uNkulunkulu nomuntu omusha. Just because abanye bethu abayazi kahle into yokulifundisa iBhayibheli, uJesu whom we serve njengamanje usebenze izimangaliso lezi esizifundayo engasiyo umkhulu. UJesu bekuma-30s akhe engaphansi ka-35 lokuthi umuntu omusha ugcina kuye. So inamandla into kaNkulunkulu nomuntu omusha. Angitshele ngithi the one man owabuyisa imithetho kwa-Israyeli kade silahlekile was an 8-year-old boy okuthiwa uJosiya owathatha isihlalo sobukhosi esithatha kumakhehla ayilahla into kaNkulunkulu. Wangena umfana omncane wathi iphi incwadi? Wacika incwadi waze wayithola ekade igqitshiwe. So inamandla into kaNkulunkulu nomuntu omusha. The men owalwela uIsrayeli kade bethunjwe amaMidiyane bengadli ukudla kwabo okuthathwa amaMidiyane njalo. uGidiyoni insizwa eseyintsha wathi uNkulunkulu mayithi iqhawe linamandla wathi angiboni iqhawe kimi. Wathi uNkulunkulu ngithi hamba ngalamandla nawo umsindisi uIsrayeli ngoba inamandla into kaNkulunkulu nomuntu omusha. Alibonge igama likaJesu. So ngicela nje ukukhuluma ngento ethi uNkulunkulu nomuntu omusha. Nje makhelwane uthi namandla into kaNkulunkulu nomuntu omusha. But ke ngidlulile ekutheni mfundisi wami uZulu ngiyifunde eBhayibhelini. Ngase ngithi uma ngilifunda iBhayibheli ngathi I want this God to be my God. I refuse to live kuma 2000 and in the 21st century bese izinto zikaNkulunkulu zilandwa koGidiyoni. Angifuni njengamanje kuthiwa uGidiyoni ngibe ngiphilile mina. Ngiphile ngize ngife kulokhu kuthiwe uGidiyoni. Kumele kuthiwa lento uNkulunkulu ayenza ngoGidiyoni uyiphindile ngama-2000. Ngithi ngiyi-2000 kuthiwa uyiphindile lento ayenza usephinde wayiphinda futhi. I refuse ukufunda iBhayibheli njenge-history book because i-history book olokhu rifela kulo ukuthi uShaka wasewenza ukuthi oMartin Luther basebenza ukuthi. This is not a history book but lento into yokuthi nawe ungamthatha umenzi wakho aphinde asebenze awenza usanamandla okwenza futhi. Alibonge igama likaJesu. So ngifuna ukuthi namhlanje ngithi kubantu abasha uNkulunkulu kubalekile ufika to a point where abakhona uNkulunkulu wakho. Ngicela uku-introduce uNkulunkulu namhlanje because we've been introduced to ibandla siyayazi i-full gospel church but asimazi uNkulunkulu. We've been introduced to the Bible siyalazi iBhayibheli but we do not know the God of the Bible. Si-introduciwe ekukholweni sawazi amaculo okukholwa sayazi imithandazo yokukholwa kodwa asikahlangani uNkulunkulu wanaye ekukholweni. Because uma kuwahlangana naye ukhulumile nawe ubabuzulu wathi awudingi nomuntu ukuthi aza kufundise ngoba usuke wahlangana nawe uyazenzela umsebenzi. Alibonge igama likaJesu. So la kubhala indoda esiyaziyo inye ingqalabutho zabantu abasha kuyakhulunywa la ngaphandle. So ngicela ukuhlala kule yami ile bayenzile into yabo oSarafina. Ngicela ukutshela nganami uSarafina wasekhaya la ngizalwa khona. Khona umfana omncane okwakuthiwa uDavide igama lakhe insizwa yakithi obhuti bethu abadala. Alibonge igama likaJesu.
lo mayebhala ubhala usemdala la uthi bengimusha ngibile musha uthi manje sengimdala angaze ngimbone okaNkulunkulu elahliwe. Alibonge igama likaJesu. I want us to understand ukuthi lento ayikhuluma la uma ethi bengimusha sengimdala uma ethi angaze ngimbone okaJehova elahliwe akusinto ayiprove ebudaleni ukuthi okaJehova kalahli, because mawulifunda kahle ilandela le verse ebudaleni uyafika uthi bengimusha manje sengimdala. So angaboni ukuthi kwenzakalani ebudaleni. Le engiyishoyo yokuthi akalahle okaJehova into engiyibone ebusheni akusinto engiyiprove njengoba sengimdala bengimusha. So lento engizoyisho mawuyifunda lento le statement esilandelayo sikulento ethi bengimusha manje ngimdala. Angazazi bengizohlangana nazo ebudaleni, angazazi iqinamba engizohlangana nazo ebudaleni, kodwa ngibile musha ngaze ngimbone okaJehova elahliwe. Alibonge igama likaJehova. Ubani uDavid? Ake sithi ubani uDavid? uDavid umfana omncane, umfana kaJese, umfana nje ubaba wayehluphekele endaweni, ubaba wayengenalo igama eliphezulu. Alibonge igama likaJesu. iBhayibheli there was a time kuma-Israyeli lapho kumele kugcotshwe khona inkosi. Yagcotshwa yokuqala igama layo uSawuli, wayefunwa abantu batoyiza bamthola uSawuli. uSawuli waphambana wasuka endleleni kaNkulunkulu. Ngicela ukungabe ngisayolanda lo mlando sibe kulento ethi uSamuel yokuqala chapter 16 uthi uNkulunkulu mayesekhuluma nomprofeti uSamuel uthi uyomkhalela kuzembeni uSawuli, awuboni ukuthi ngimlahlile. Usethi ke mayekhuluma noSamuel usethi take thee thy horn, thatha uphondo lwakho uhambe uyomgcobela inkosi esemva kwenhliziyo yakho. Alibonge igama likaJesu, the man after my heart. Alibonge igama likaJesu. Babunzama ngibukisisile lento yokuthi umehluko uqala khona egcotshweni kwalabantu bobabili. uSawuli lithi iBhayibheli umegcotshwa, he was anointed, kwathathwa isitsha, a flask, a vessel eyayikhona, wagcotshwa uSawuli. Yabona ifundile into kaSawuli hlelekile imnandi. But mhlake ugcotshwa uDavid uthi uNkulunkulu kuSamuel wamgcoba uSawuli, kwakusho mina futhi. But when you go to anoint this man ungathathi iflask, ungathathi lehlelekile, uthi take thee thy horn, uthi thatha uphondo lwakho. Now ukuze kube khona uphondo there must be a kill. Ukuze kube khona uphondo khona kumele kufe. Ukuze kube khona uphondo khona kumele kuzingelwe. Ukuze kube khona uphondo khona isilwane kumele sihlatshwe. Alitholakala uphondo kungafaka lutho. Manje kulesi sikhathi esiphila kuso siphila kwi-generation yama-gospels awu-2. Kukhona the flask gospel, kube khona i-horn gospel. Ngoba i-flask akubulawa lutho, i-flask akufi lutho, kodwa bathatha uphembe khona izinto ey'bulawayo. Ngiyamthanda lo Jesu wakudala oyethi mawusindiswa bulala izinto ey'thize. Leyo manje sisuka nezinto ngaphandle singene nazo la singabulalanga lutho ukuze kube khona uphondo khona izinto ey'fayo. Enye yezinto ezi-kingship kaDavide ilaste for so long. uDavide akagcotshwanga nge-flask njengawo wonke amakhosi, wagcotshwa ngophondo. And mawubheka kahle kuthiwa lolo phondo it was the ram's horn. Lolo phondo kwakuwuphondo lwesilwane ongeke usitheme kalula, kwakuwuphondo lwesilwane ongasibulali kalula, okuliwayo mawuzosibulala. Yazi enye yezinto engiyobzevile ukuthi the reason ivangeli lethu lihluleka thina abantu abasha, mhlawumbe ngibakhulumela abantu abasha ngoba njengamanje kuya kanti abantu ababa bayahluleka banezinto ezihlulekayo. Sisuke salithatha kubantu abasinike the flask gospel, because uSamuel uma engayilwanga naye izimpi zakhe angeke akunike into ezokwenza ube namandla okubulwa izimpi zakhe. The problem is silwelwa sigcotshwa oSamuel abangalwanga nalutho, abangabulalanga lutho. Sigcotshwa oSamuel lento yokushumayela abayilanda eBible College, kanti lento ayilandwa eBible College. Uthi uPostoli Paul ngakwamukela enkosini lokhu engimnika khona. Manje sasishoda ngabantu abayilanda enkosini lento abathi ngalwa nosathane bomusha babo. Ngakho njengoba ngikubizela kuJesu nawe uzoyinika amandla okulwa nosathane bomusha babo. Manje sihamba silandela abantu abahluleka ebusheni babo bazosinika into nathi bahlulile. Yabona into
2000 iBhayibheli lalithe izwi lenza umsebenzi opheleleyo. Lento yokuthi sekumele kube nama-classes kusizwane kufastelwe izolo isolo according to the Bible ngaboni la sifastelwa khona bazalwane. From Genesis chapter 1 to Revelation chapter 21 ngilifundile iBhayibheli. Angayibona fasting isolo. Jesus. Siyabonga. Yabo every year ngiyaqala ngikala sabathe lutho ifasting isolo. Jesus. Isono ngokwethu ngazi ukuthi siyayekwa. Siyanqunywa. Decision isinqumo sithatha ukuthi I decide mina sibani akusophinde ngenza into lekhuphuka intaba yizwe ama-2000 leyo bazalwane ngingayenza nje ayikho eBhayibhelini indaba yokukhuphuka intaba khuphuka esono intaba ikhushukela kuyofuna uNkulunkulu usuwazana noNkulunkulu usuhlukene nezo izokushaya lento yokukhuphuka intaba nezolo khuluma into engiyaziyo izokushaya lento yokukhuphuka kwakhe intaba kaningi ufaste 21 days nezolo izokushaya manje sono qala ngikulento yokuthi uDavid wagcotshwa ngophondo ake sithi wagcotshwa ngophondo iBhayibheli ke ma ethuma uNkulunkulu ethumela uSamuel lapha emzini wakaJese asiyeke yonke leyo ukuthi wayesaba kwenzakala ngenxa isikhathi sethu sokuhlala phansi nje ngithesa ngeke sibusisa ngikuthandekayo iBhayibheli ke uNkulunkulu wayese emnika Ismayifika laphana eyogcoba wafica bekhona ababenyiwe bekhona babukeka befanelekile bayekhona okwaziwa ukuthi hayi izona insizwa zala ekhaya ethu mbakele obhuti abadala kanti uNkulunkulu akakhethi nje ngokhetha kwabantu uNkulunkulu akangakhetha laba ababekhona wakhetha lo owayekhona phambi kobuso bakhe noma engekho phambi kwabuso babantu aphinde futhi wakhetha lo owayekhona phambi kwamehlo akhe noma engekho phambi kwamehlo abantu kodwa wayekhona phambi kaNkulunkulu ngoba laba bamlanda khona bamlanda umfana ehlalele ehlane ezalusele izimvu zikababa wakhe sanibonana efine namhlanje mina bafica umfana ehlele engahleli yedwa ephethe ugubhu lwakhe ephethe uhambo lwakhe ephethe into yakhe yokudlala sawubona umshengu namhlanje bamfica umfana edlala into yakhe umfana edlala into yakhe edumisa umfana behlele ebhuti benza izinto zasekhaya umfana edumisa ethi ubani ongangoNkulunkulu ubani ongangoJehova na bamfica umfana ehleli ethi izulu lihlalo sakho sobukhosi umhlaba usenabelo sey'nyawo zakho bamfica umfana lingekho isonto elizomshumayeza umfana elishumayeza yena ethi mbona uJehova mphefumulo wami konke phakathi kwami akukho igama lakhe eligcwele athi ebethethelela zonke izono zakho elapha zonke izipho zakho ephulukisa ukuphila kwakho ekubhujiswe edumisa uDavida akutshela into ethi i-relationship noNkulunkulu ayakhiwe esontweni i-relationship noNkulunkulu ayakhiwa ngeSunday i-relationship noNkulunkulu ayakhiwa ngeprayer yakho lesithathu i-relationship noNkulunkulu yakhiwa ekamereni i-relationship noNkulunkulu yakhiwa in your private space la engekho khona umuntu okubonayo la engekho khona ozothi asisumele isihlabelele la engekho khona ozothi asiphakamisele izandla zethu la engekho ozothi asivule icilongo nababa kodwa icilongo livumela phakathi kuwo engekho umfundisi ozokutshela ukuthi thandaza uyithandaze into yomuntu noNkulunkulu yakhiwe esitheleni uzoba nenkinga uma uzofuna ukuhlangana noNkulunkulu la endlini bazalwane la size angazi noma bathi uNkulunkulu akamningi uyibambe leyo ukuthi uNkulunkulu munye bathi angikwenze ngikusho ngale ndlela la kusuka umuntu noNkulunkulu wakwakhe wakubo la sizohlangana sihlanganise labo uNkulunkulu bese sikhanda uNkulunkulu omkhulu awangiphinde lento ngibona lanto basihlangene akumele ngabe simemba sesila Nkosi sihlangene kuyo anangiyeke leyo uma sifika la akumele ngabe siyakumemba kumele ngabe sifika la kuhlangana umlilo nomlilo kumele ngabe sifika la kuhlangana insimbi nensimbi ebese insimbi nole insimbi kumele ngabe masifika la kufike umunye athi bayenda athi uNkulunkulu ngiyakwazi wena
syllabus uthi uNkulunkulu uthi asewukhuleka kule ntaba noma eJerusalem kodwa lithi iBhayibheli bonke abakhuleka kuye bamele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso manje ilocation yokuthandaza umoya neqiniso akusile isonto alibonke igama likaJesu ayinamandla yokuthwaza yena uNkulunkulu esithe ngabona umuntu yabo David wayemkhonza uNkulunkulu aphume ekhaya bathathe yolusa ufana ayiphumelela negitara yakhe ayiphumelela nekostina yakhe ayiphumelela lento yakhe ahamba naye ngakabikho nama500 akhala kamnandi yayingekho nezunguzungu yayingekho noThoboyi David wayehambela noNkulunkulu wakhe athi uNkulunkulu wami ngizokudumisa namhlanje athi ngibabazo kwenzile athi uyamhlolisisa uyamazi wazi ukulala kwami nokuvuka kwami athi lingakabikho igama emlonyeni wami bheka wena Jehova uyamazi athi uzungezile ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami athi ukwazi okugaka kuyangimangalisa uNkulunkulu uyamazi athi ngiyosuka kuyena ubusweni bakho ngoba noma ngithi ngiyezulwini Jehova ukhona noma ngithi ngiyendaweni yabafileyo Jehova ukhona athi umoya wakho uzofekida why say that about 17 years so unless was card you should ask you go try go 15 16 hallelujah usufike point nokholwa nje umuntu 25 what have you done for the kingdom nje ukuthi una 28 years because umfana ona 15 umfana ona 16 wayethi ndayihlobo bakhe abadala he served God in his private space. And the God you serve in your private space will reward you in public. And repeat the foot. The God you serve in private will reward you in public. In Unkulunkulu this Bible in verse show Matthew chapter 6. Uthi Jesu manikhuleka ngafana abaFarisi. Ngenani makamereni enu livale nyawo. Abesethi uNkulunkulu lemithandazo ekusithekeni uyomvuza phambi kwabantu. uNkulunkulu omthandaza ekusithekeni ozokuvuza phambi kwabantu. So manje sithanda lento khona siyenza into la esukweni. Sithomoya masekuthomoya nathi sibambisana masekuphakamisa izandla. But kahle lento eyinto yomuntu noNkulunkulu eyedwa. iBhayibheli ke bambiza uDavide sengiyikhathulile le enye ukuthi kwathiwa akekho inomunye yabo siyayazi eziningi injumelo eyishunyelwe ngifuna ukunikeza uNkulunkulu iBhayibheli mayifika abanye bedlula wathi uNkulunkulu kuSamuel ukukhetha kwami akufani nokukhetha kwabantu wathi mina ngibheka inhliziyo yomuntu angichazele uma ethi bheka inhliziyo uNkulunkulu bazalwane wayengasho lento ela ebhakuzayo it's indlela yokukhuluma uma ethi ubheka inhliziyo wayengasho this thing le ebhakuzayo leyo nto le asifani masithi ingqondo umuntu mayithi ingqondo ucabanga le nyama le phakathi ukuthi uyibrain. There's a difference between the brain and the mind. The mind is not the brain and the brain is not the mind. It's just that the mind isebenzisa ibrain ukusebenza as much as the soul isebenzisa iheart ukusebenza. Ngikudlula nje kulokho kodwa ngifuna understand njalo uma uphinde ufunda iBhayibheli lithi inhliziyo ungabe ucabanga lisho lento le phambi igazi no alikhuluma leyo likhuluma ngengaphakathi umoya womuntu the spirit of a man alibonke igama likaJesu. So uthi uNkulunkulu ngibheka ngaphakathi yini le engaphakathi uNkulunkulu ayibhekayo akusiyo into nje yinto evele yashiwa uye uNkulunkulu kumuntu. Lithi iBhayibheli esembumbile umuntu waba umhlabathi ongafunction waba umhlabathi useless until uNkulunkulu wehle ezulwini waphefumulela kumuntu umoya wokuphila. So khona umoya kaNkulunkulu wangena kumuntu ukuze umuntu aphile. Understand ukuthi kwangangeni a wind into nje umoya ovumozayo. It was God ethatha a certain percentage yobuNkulunkulu bakhe eyifaka kumuntu. So uNkulunkulu before kudala umuntu ayi 100% uNkulunkulu akasesiyo 100% njengamanje because kune part kaNkulunkulu ayikhipha wayikhiphela kumuntu. Zimbili kuphela izinto eBhayibhelini uNkulunkulu akhiphela umoya wakhe kuzo. Number 1 umuntu, number 2 izwi lakhe kuphela. iBhayibheli yonke imibhalo iphefumule. So umuntu uNkulunkulu waphefumula kwakhona ingxenye uNkulunkulu esala kumuntu. Yingakho uNkulunkulu akamlahla umuntu noma ngaba yi-drug addict noma ngaba isidakwa noma ngaba umlahlo noma ngaba yinto ehambima. uNkulunkulu usengakhalela isidakwa ukhalela the certain percentage
ingakakubumbi akwazi. Umuntu uhlukene kabili, kunomuntu obunjiweyo, flesh yakho lesiyibonayo lefaka i-roll on ne-roll off eshiwo ubaba uZulu. That is your flesh, umuntu owabunjwa loyo. But before kube khona owabunjwa kukhona owaziwa. Ngiphinde futhi lento, before kube khona owabunjwa kukhona owaziwa. Ubumba yi-container lokwaziwa. Ngiphinde futhi ubumba luthwele lo owaziwa. Ubumba liyi-container liwumuzi ikhaya lika lo owaziwa engakabikho owabunjwa. And let me tell you this, started isikhathi esithi akakwazi ukufinyelela kulo owaziwa, akakwazi. The devil can never touch that, but the devil une-access kwi-flesh yakho, and so the devil will use your flesh to access your spirit. Now to all those people out there abashumayela ivangeli elithi mawenza isono usenza ngomzimba wakho, umoya wakho awuhlangene naso, amanga kaSathane nje lawo, amavesi asestradini. Nake ngisho njalo ngisikhona amavesi asemgwaqeni angeke eBhayibhelini. Lento yokuthi isono sidla ngomzimba, umoya wakho uthi no. Umoya onenkinga yokuthi into enziwe inyama icala nemichashaza lisalele emoyeni. Yingakho phela ngoba iphuzile, uyaphuza namhlanje uvuke kusasa liphambalazi, ngalela langa sikhohlwe nalokuthi uwaphuza. But umoya wakho usele nokugcola okwenzeka ngaleso sikhathi. Yingakho mawushonile uyakwenza okwenzayo uhambe ukhohlwe bengathi akaze waphinde kwenzeka, but your spirit yangcoliseka ngesikhathi kwenzeka leyo nto. As much as iflesh ikhohlwa kungabe kusakhumbuleka nokuthi waba wena, umoya wakho wangcoliseka. Alikho leli ivangeli elishunyelwa la ngaphandle elithi wona ngenyama umoya wakho uclean. Phela zonke izono lezi ngabe siyazidla masona ngenyama. Isono nesono sizayo siba ne-impact in your spirit. USathane akekho after inyama yakho, usebenzisa inyama yakho ngoba ufuna lo wabunjwa ongaphakathi. If he can get your flesh will give him access kulo muntu wakho, iyomnika indlela yokwazi ukufinyelela kulo owabunjwa. iBhayibheli wabiza umfana umfana omncane kanti inkulu into ekuye. Awungiyazi into ekhuluma ngayo, ngiyamazi uNkulunkulu ehlele emfaneni omncane kanti inkulu into ekuye. uNkulunkulu uyayivayo ukuthi njengoba ekhuluma uMpostoli Pawuli uthi lecebo sinayo noma iseyitsheni zobupha. Alibonge igama likaJesu. iBhayibheli mayifika uDavide wagcotshwa, siyayazi yonke indaba yokugcotshwa kwakhe. Mayisuka iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kwakhe. From that day the spirit of the Lord wehlala kuye. Mayihamba ufike ehlane siyayazi indaba. But ngifuna ukufika kule ndaba bazalwane ethi uma ugcobo selifikile lifike lomsebenzi othile. Akekho umuntu bazalwane ozele esontweni ukuthi azoshisa isitulo. Akekho umuntu ozele esontweni ukuthi azo-add membership. Akekho umuntu ozele esontweni ukuthi kuthiwe masibala abantu abasha nabantu abasha abawu-110 bani. No, wonke umuntu okhona la kumele kube ne-impact in the kingdom of God. Khona umaka okumele ushiye la emhlabeni, khona okumele owadalisa uwenze engenziwa uwe wedwa. Ngiyakithi ngelinye ilanga kukhona abantu esingabashumeza, sibashumeze iminyaka, sibemeze, sisho amavesi amakhulu, sisho ama-scriptures amakhulu, sisho amagama amakhulu esingisi, asibuke umuntu engaphenduki. Kufike wena ungalazi kangako neBhayibheli, ufike ukuthi uJesu uyakuthanda. Athi kunento ekwadlula lo asisi, wathi uJesu uyakuthanda, akuphindanga azizwa ngendlela efana. Yindaba loyo muntu wayethenjwe ngawe, uwe obekwele ukuthi loyo muntu osindiswa ngawe. My question is, bangakanani abantu abazofa besihogweni ungenzanga lutho? Bangakanani abantu abazofa besihogweni ungenzanga lutho? Ngoba nje uhleli la kunemphefumulo ebosheni okhaleni la. Khona abalindi ukubona ukukholwa kahle nje ngakini. Khona abantu ukukholwa kahle bethi hayi ngiyambona manje lokuthi khona ihamba bese beyasondela bethi wenzangani nakho thina sibulawa ubumnandi wenzangani wena ngoba ngiyabona futhi udombrekile awushayiwe umhlaba yini lento ophila ngayo ebese usho njengomhlabeleli bayibuza omunye athi umbelephi wena aphendule le athi ngibona ngesontweni ngidlulile naseBhayibhelini ngibone lapha kimi ehlanza inhliziyo yami. Alibonge igama likaJesu. iBhayibheli ugcobo kwamele lisebenza, sithi ugcobo kwamele lisebenze. iBhayibheli ke uma kufika isikhathi la uIsrael ayihlaselwa khona amaFilisti, siyayazi yonke indaba. Kukhona ipicture ekuyayimile laphaya wakuthiwa uGoliath. iBhayibheli uDavide wathunywa ubaba wakhe ecabanga ukuthi ahambise ukudla, kanti it was a divine appointment. Yazi khona izinto eziqondaniswa uNkulunkulu, khona izinto oyokuthi uphuma ubhekane kanti uNkulunkulu khona into
kaNkulunkulu. That is why mina bazalwane I do not live ngama-coincidence. Ayikho into neyodwa enzeke empilweni yami engithi coincidence, because ngazi izwi lapha loDavid wathi the steps of a righteous man are ordered by the Lord. Izinyathelo zolungileyo ziqondiswa uJehova. So my next step uNkulunkulu uyazi ngakayazi. Yabona uNkulunkulu enginika yena namhlanje uyamdinga njengomuntu omusha ngoba kunezinto ongazazi. The future is uncertain basho njalo. Ikusasa silazi kodwa bawuhamba naloNkulunkulu awusoze wasisho leso sisho ngoba wazi into eyashiwo yena futhi uDavid athi uyamlungisela olungileyo isinkwa esale sithi singazi ukuthi uthatha isihlanganise nani kodwa loNkulunkulu esibukhonzayo abesilungisela. Sibhayibheli uDavid mayifika lapha wafika kanti akathunyiwe ubaba wakhe uqondanisa kaNkulunkulu. Njengoba ulana namhlanje ngizothi it's more than an invite, it's more than a poster oyibonile. There is a divine appointment uNkulunkulu anayo nawe namhlanje. And before we leave this room umuntu nomuntu okhona la endlini ngifisa aphume isandla sikaNkulunkulu semthithi. Alibonge igama likaJesu. Ibhayibheli uDavid mayifika wafika simemeze siqhwaga ngiphanywe yedwa kini azolwa nami siyazi yonke indawo Sunday school uyayazi ngisho isiqhwaga sikhuluma lapha ithi iBhayibheli bafundisi baba bami wacasuka uDavid. Wacasuka uDavid ngoba kukhona izinto ezingasoze zaluka until kube khona ocasukayo. Angiphinde futhi le khona izimo ezingasoze zashintsha until kube khona ocasukayo. Khona izimo ezosalezi khona izimo ekhaya kini engesoze zashintsha until kube khona ocasukayo. Athi sathane kudala usihluphekisa la ekhaya. Umkhulu wafehlupheka, ugogo wafehlupheka, umama wami wafehlupheka. Enough is enough. Kwanele, this ends here and this ends now. Until kube khona umuntu ocasukayo amadimona ayikhanasela ekhaya kini. Amadimona kuyohlale kwaziwa ukuthi kuloyo yabuzwa kabani. Bonke abantu bakhona bayahlupheka. Kuze kube khona intombazane nomfana yedwa ozothi enough is enough. Kwanele khona ushintsho lumele lwenzeke kule ndawo. Bapha abantu abasha abazocasuka namhlanje mina. Bapha abantu abasha abazocasuka bathi enough is enough. Kudala abantu abasha baziwa njengabantu abahlulekayo evangelini. Ngizothi mina namhlanje kwanele sizoyiphila ivangeli ehlanzekile. Enough is enough. Kudala uSathane ekhanasele emasempeni. Sizoma namhlanje sithi kwanele. Kudala ibandla likaJesu lisaphethe into engekho. Enough is enough. Enough is enough. I wish you know that enough is enough. Kwanele. Kudala kudlalwa ngento evangeli. Sekungathi abantu abaphumelelayo, abaye enyangeni, abaye ezangomeni. Sengathi into ephilayo eyebakhetha, eyekhehlelezi. Isoma namhlanje lithi uphela. Sizothi kwanele. Enough is enough. Rising is a church. Rising is a generation. Ezobonakalisa amandla kaNkulunkulu. Kudlulisa isizukulwane esizobonakalisa inkazimulo ebandla likaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Enough is enough. Enough is enough. Kudala uSathane edlala bakwethu. Kudala uSathane edlala. Yabona into yokukholisa izithathwa njengento engasile manje. Into yokukholwa isenavelu. Kodwa namhlanje bangathi bengavuka abantu abasha abathi ngizoyibuyisa iveli yokukholwa ngakithi. Ngizoyibuyisa iveli yokukholwa kwi-full gospel yasefayo. Noma akakhona amanye alithambisayo ivangeli sizophila lona nje. Lele liyilo ngoba sivele kulayini ethi kwanele sathane. Kwanele udlalile kwanele. Kudala ukuxhaphaza. Sithi siyakholwa. Siphuma bese sigwebe iy'ngane. Singazi kwenzakaleni. Enough is enough. Kudala sithi siyakholwa. Siphuma bese silwile. Enough is enough. Kule December sizobe kusindisiwe. Enough is enough. Ake ngibone izandla zabantu abathi kwanele. uSathane udlalile kwanele. Enough is enough. Thank you, Jesus. Yabona lento ngifuna mina uhambe uyideclare in your own life. Zingakho izinto uSathane azenzile. Yabona bongakamcasukeli uSathane angeke akuyele. Angiphinde. Bongakamcasukeli uSathane ngeke akuyele. Khona izinto eziyezike zithi mazenzeka babunzama ngithi yabona ke manje Sathane you've just made it personal. Yabona le angisakuzondela iBhayibheli. Ayisemayelana noJesu. Lento isemayelana lento usuyenze yaba personal kakhulu. Ebese ngithi noma bengizolala ngisalala. Noma bengizohlala phansi ngisahlala phansi. Ngithatha ikhala
izingane zami, you've just made it personal. Yabona ke manje lento ayisesiyo ukuthi siyalwa, it's a revenge mission. Yokuthi ke wakushaya, uzokushaya futhi nawe. Ukushayile ithi Bible lelo uyayo ngasikhombisa. Aphinde afune futhi ngasikhombisa. Ebese lithi usebenzile ngafika la. Sekwanele ke manje. Enough is enough. Akasibele inyawo namhlanje nini? Simeleze sonke. Sithi Kwanele. Ngifuna mina uthathe isimo sakho usibeke phambi kwamehlo akho. Ngifuna umama khona la endlini athathe iy'ngane ezikuhluphayo ayibeke phambi kwamehlo akho. Ngifuna mina umfehluphekayo athathe inhlupheko ayibeke phambi kwakhe bese sibebeza le nto nje. Sikhona namhlanje esiphambi izandla zethu sifuna sisebenze nje le nto ethi enough. Sothi enough futhi Kwanele, mawuthi enough futhi Kwanele, mawuthi enough futhi Kwanele. Ake sisho sonke sithi Kwanele. The king Saul, he failed to stand up for his people, but this young guy was at the age of 17. So Omusha, Unkulunkulu, Omusha. The Bible David, what you only want Nomuntu, yobulala nomfilisti asusihlazo kaIsrael. Sethanda zake namhlanje ethi Bible lomfana wasondela khona ngakuGoliath. Emva kokuthi uSaul esezamile ukumnika ingubo. Angiyi-understand into kaSaul ezakunika iDavid ingubo zakhe. For all these years ngizama ukuyifika la ukuthi wayenzani yaba? Because if ingubo zikaSaul zasinamandla, uhlele ephuwe ngalo naleyo mpilo. Yini le empambini? Uma kuwukuthi ingubo zikaSaul zingamvikela umuntu abuye eGoliath ephila, kanti bebaleke ngani? Kwaphela ingubo zakhe zinamandla. But I will tell you what, abantu abafeyilile bayathanda ukubathisa ama-failures abo. My God! Abantu abahlulekile bayathanda ukubathisa ukwehluleka kwabo. Mina ngikhule ekholweni namanje ngisakhula phansi kwaleso simo. Abantu abadala bahlale bekutshela hayi sazobona mfana sasemncane sokhula hlala nezimo mfana impilo yokhula oboya emhlabeni. What I used to say in my heart, as much as need hearty advice, I sincerely take it advice. But I used to say, I'm not you. I will not fail when you fail. This is what we want to play on the way. But you're not shining as though I have a God. But I will not fail when you fail. But according to And so into sikhonza sakhonza uNkulunkulu sikhonza ukuhluleka kwabantu. iBhayibheli uMfana wathi lo angiyazi lento okunika yona. Abantu abasha bazobona ivangeli ku TV bathi angiyazi lento enginika yona. Ungene ku YouTube uzokuthi eshumayela uthi lo uyashumayela kodwa leyo ishela ngiyazi. Ubebona beposta ku Instagram ku Facebook uthi uyabona abaposte kodwa le ishola ngiyazi. Ngicela ningiyeke ngibambe into yami yasehlala. Athi unyema isihlabelela athi kanti yini ngayithola. Ngayithola ehlala. Sebe ngayithola ngikoba zonke izinto. Wabambe into yakhe yasehlala wathi ngiyahlonipha my king, your honor, your majesty. Ngicela ukushiya into zakho phansi. Khona engiyaziyo mina. Wathatha into ayimane yakho ufana sesithandaza washona naye kuGoliath. Wehla ehlela kuGoliath. Umfana wamahubo loya. Mayehla eshona kuFilisti uGoliath. Angazi noma wayehamba ihubo lakhe elithi ubani ogama Jehova na. Ubani uNkulunkulu ngaphandle kaJehova uNkulunkulu wethu. Athi uNkulunkulu okubhicisa amandla. uNkulunkulu wenza izinyawo zami zibe njengezendlu zelakazi. uNkulunkulu ufundisa impilo yami
bange angazi noma bayehla ethi noma ngahamba esigodini sethu angesabo because amagama owakhuluma useze esimeni azogcina esimeni ngifuna uconfess ukuthi ngizokholwa umsebenzi omdala ngengiwe uconfess ukuthi usakhula uconfess uyiteenage uconfess ema-20s uthi ngiyoze ngigqoke awami because uJesu bazalwane into yamvusa ethuneni kungekho umuntu ozosho kuye athi Lazarus come out phela uJesu wathi Lazarus come out wayengekho ozombiza uJesu ekufeni kodwa uJesu wayiphumela ayiphumelanga wakhishwa amagama akhuluma engakafi amagama akhe amvusa because amagama akhe owabekela isikhathi wathi gilizana ethempeli emva kwensuku ey'ntathu ngizophinde ngilivusa amagama abhekiwashi athi uthe emva kwensuku ey'ntathu uyavuka lwafike lokuqala amagama athi siyavuka yini namhlanje athi no uthe emva kwensuku ey'ntathu amlinda amazwi akhe ahlala eduze kwe-graveyard athi silinde uday number 3 wadlula uday number 2 amandla evuka athi siyavuka yini namhlanje wathi no uthe after 3 days basifika olwesithathu kwakhuluma amandla okuphila akhuluma namandla okuvuka madoda sathunyelwa kukhona imisebenzi esiwubekelwe kwagijima amagama uJesu awakhuluma afika mlande ekufeni engekho ozogicitshe amagama awakhuluma ayigiqela wona ithi engekho ozomsiza amlaphe amasikazi nama-roots aye nawo amagama ilaphela yena ngifuna sazi into ethi uDavide mayehlela lapha uNkulunkulu wakhe wayevele ehamba naye and so uNkulunkulu awumtholi kwi-battlefield ufika noNkulunkulu wakho sinenkinga ukuthi sithanda ukuthi uNkulunkulu simthole esimeni akatholwa esimeni ngoba in fact kunzima ukumthola esimeni uyaphela umthandazo esimeni uyabaleka amavesi esimeni siyaphela iy'limi ezintsha esimeni iyaphela into yasezulwini esimeni iyaphela lento oyizwayo esimeni kusuke sekufune ukuthi uNkulunkulu wakho ufike naye yabona uJesu mayesesiphambanweni akashiwo ukuthi uNkulunkulu kaMoses uNkulunkulu ka-Eliya wathi my God uNkulunkulu wami namhlanje ngifuna ukuthi there is a God you need sisonke iminyaka singenayo income and so lithi iBhayibheli ukuthi uDavide mayesondela wathi kuGoliath wenza imistake yokuthi amthuke wathi I curse you by my gods wayesethi uDavide-ke yabona-ke mfana isidala nami ngiyayiyeka-ke le angabe kusaba yimpi yami nawe akube yimpi yoNkulunkulu ngoba usutheke ukuthuka ngoNkulunkulu bakho sengiyayiyeka ngiyayishiya asale sesiyiyeka-ke oNkulunkulu abayilwele mina ngifuna umuntu namhlanje ozoshiya izinto athi isinto sami sengiyakiyeka lephi sendeweNkulunkulu bathi ukuthi ushiye uNkulunkulu namandla okulwa wamshiya esimeni wayesethi ngiyayiyeka mayekhuluma buka usuke laphaya ephethe indwayimane ephethe itshe kodwa mayefika kuGoliath akasho ukuthi ngiza kuwe ngendwayimane letshe awuyinakele wonke akasho ukuthi ngiza kuwe wena uza kimi ngenkemba lana mina ngiza kuwe netshe no uthi ngiphethe itshe kodwa ngizi kuwe netshe ngoba ngiyiphinde ndengishona uthi esandleni sami ngiphethe itshe kodwa uzobulawa itshe wena kuwe ngiza ngegama likaJehova uNkulunkulu Mesiya asisho into ethi bazalwane ukuze uqobe kulezi iy'khathi esiphila kuzo kufuneka ukuthi ube nento ngaphezu kwento mhlawumbe ngilinganise ngemali imali ekade uthenga ngayo ngo-2018 ithenga into ethile njengabantu zawela the same salary kodwa the same salary siyahluleka ukwenzela izinto sekudingeka ukuthi uphethe 100 rand uthi handiza kuwe hlupheko angiphethe 100 rand kodwa angizi kuwe ngo-100 rand uthi ngiphethe isalari kodwa angizi kuwe ngesalari uthi ngiphethe imfundo kodwa angizi kuwe ngemfundo because ukucabanga ukuthi uzoqoba ngemfundo kuphela usenkingeni. How many people are highly educated out there who are unemployed? How many people abahlupheka ney'tifiketi uyavuka ibukodongweni athi kahle iy'tifiketi zokusebenzela nini uhleli ney'tifiketi zakhe ngoba wathemba isitifiketi athi isitifiketi asinawo amandla ukuxosha inhlupheko kufuneka ukuthi usunesitifiketi uthi ngiphethe isitifiketi kodwa ngiyizi nesitifiketi lenhlupheko yala ekhaya ngisayefunda kodwa izukuqedwa imfundo ngizakuwe ngegama. South Africa yonakele injeni. People are educated. As competition isikhathi samanje with 30 years back bafundile abantu now than ever but izwe liyangokuya liba ngcono ingoba khona uNkulunkulu oshodayo manje zinyuka
ngibuke ikhathi yazi ngibuke into ethi abantu sebestandisha kakhulu manje nakudala omama bethu nobani bethu babefunda Monday to Friday ngisho sebe-home matric manje kufundwa 7 days a week i-pass mark yehla kodwa ukuthi komputer because konke eshodayo akushodi iy'ncwadi ngizokutshela ukuthi awudingi iy'ncwadi khona uNkulunkulu omdingayo ey'ncwadini zakho uzothi unazo iy'ncwadi ufeyile nazo ngoba khona uNkulunkulu oshodayo ngifuna ukuthi ubandla likaNkulunkulu ufuna ukuthi uphethe itshe kodwa ungasho ukuthi ngizakuwe ngetshe ngizakuwe ngegama cela sibe ngey'nyawo namhlanje sengimusha manje sengimdala I believe mhlawumbe ukuthi le testimony wayibhale buka kuzo zonke lezi zinto ayisedlule kuzo wathi lo uNkulunkulu engabhala ngaye ngithi angaze ngibone okaJehova elahlile. Manje mina bazalwane ngifisa ukuthi after all has been said awukube ne-encounter noNkulunkulu awukuthi ngiyakudinga uNkulunkulu okuyala ukuphuma la endlini ungahlangananga noNkulunkulu yala ukuphuma la endlini uzwa abafundisi bekhuluma kuphela kodwa ukuthi naNkulunkulu ngiyafuna uyithinte impilo yami yala ukuphuma la endlini uzwa izinto ngoNkulunkulu uNkulunkulu engizwe ngaye ngifuna ukumuzwa ithinte impilo yami. Siphakamisa izandla zethu nje thina sonke wavala amehlo akho ngicela ukuthi ukhohlwe oseceleni kwakho sifana amehlo ethu thina sonke ufuna namhlanje uthandaze enhlizweni yakho ukuthi I refuse ukuphuma la endlini ungahlangananga noNkulunkulu ngidinga wena sikulambele uNkulunkulu ophilayo